Ngazi wayengikhuluma lento. Haleluya, imoya engcwele uyazi. Ngiyabingelela ngekhaya kunzima kunje. Haleluya. Ngibingelela abafundisi kumenga Jesu. Ngibonga ukuthola leli thuba noma ngingazi ukuthi how many minutes le engiyitholile la. Mhlawumbe ngizothatha 5 minutes kanti nginikezwe 2 minutes. Haleluya. Yisikhathi engingasazi. Mhlawumbe ngizawuthi ngiyakhuluma kanti sengithatha isikhathi ekungamele ngisithathe. Haleluya. Angazi ukuthi beningangipha kancane isikhathi ukuthi ngikhuluma ngani, ngikhuluma isikhathi esingakanani ngizokwazi, ngoba esinye isikhathi ungathola ukuthi mina ngiyakhuluma kanti kusese introduction. Cela ungicolele kancane futhi, colele nje kancane lapho kabeni. Ngeke kuphazamise kakhulu kuJesu akakufuni lokho ukushaye makushunyayela makuzokhuluma. Haleluya. Akakufuni nje kushaye lento le uma kushunyayela noma makukhulunywa ngezwi, ngoba izwi lakhe uthi izwi lakhe liphakamise ngaphezulu kwayo yonke into. So makukhuluma izwi likaNkulunkulu nokucima yonke into nefoni icimile off. Haleluya. Ngoba suke sekukhuluma yena lo esithi siyamkhonza. So uyahlonishwa ezulwini ngendlela ahlonishwa ngayo, ukhothamelwa ngezingilosi bese yinike thina sila emhlabeni. Haleluya. Amaserafa ayamkhothamela, oMikael bayamkhothamela, oGabriel bayamkhothamela. So uyahlonishwa lo Nkulunkulu esimkhonzayo. That's why ngithi ibandla lanamhlanje ke limdisappointing uNkulunkulu. Ngingakasitholi isikhathi ekubele ngizikhulume, ngicela ufunde nami Isaiah chapter 40 verse number 6 no Petro chapter 1 verse number 24. Angazi wayengiyifunda le ncwadi ngoba ngizokhuluma ngazo. Haleluya. Kodwa nje angizifunde noma ngizokhuluma ngazo. Isikhathini esiphila kuso sikhuluma ngebandla, ukuthi ibandla libuyela kanjani ku-position ngoba lisukile ku-position alisekho. Kuyashunyayelwa uthi uJesu baningi bagcwele umhlaba bayashumayela kodwa ezulwini abaziwa. Nayo nje into ebuhlungu engizwisa ubuhlungu. Uthi hayi bagcwele abafundisi bayashumayela kodwa ngeke ngashumayela umlayezo ngabo 2000. Owawuthi ivangeli lanamhlanje lijikeleza la emhlabeni, the round emhlabeni aliyezulwini. Nabantu bayafa, abazalwane baningi emhlabeni bayafa kodwa bayezulwini. Bafa bafike egethini lasezulwini kuthiwa you cannot enter here. This is a holy place. You did not live a holy life while you are still on